Alala sesifikile eMpangeni Ningizimu Afrika South Africa siyanicela siyanimema eMpangeni namaphethele nendawo zonke nje esondelene neMpangeni sesifikile nobaba Thulani Manana sesifikile no DJ Ray wobumnandi ozobe nishayela igqomo sesifikile no DJ Fabulous osebenza kwintokozo FM sizobe sesempangeni sesifikile nomadonsela nabavevezeli akayishaya inkosini nomuntu phansi sobe nishaya isiginci esinenkosi phakathi umaskandi lo ngikhuluma ngaye le phansi kwanyuswa sisonke empangeni neBenico multimedia nginilethele lawa abaculi sizobe ziningi izinto ezizobe zenzeka lapha futhi ke mawufika lapha empangeni ufake imask sizobe sisanitizer ukuthi kungangenwa ilesi sifo esikhona seCovid nonke ke empangeni niyamenywa ke nibe khona ngomhla ka4 kuSeptember kusukela ekseni ngo9 o'clock ehholo la khona empangeni elibizwa ngeNew Hall eliseduze kweTotal Garage fikani nonke ke nginiphathele ubaba omkhulu ubaba Manana nimaziyo nizobe nisondela kanje kuye nongakaza sondele kuye uzobe esondele futhi ubaba Manana uzonenzela imanga futhi angifuni ukugeqa amagula mina ukhona ubaba Manana uzobe nitshela ukuthi yini uzobe yenza yena ehamba nabanikazi bomkhalanga abenza izimanga emkhalangweni uzobe efundisa ukuthi umkhalanga wenziwa kanjani futhi nawe uzobe unembuzo umbuzo ukuthi umkhalanga usithathaphi uzafike lana njena usukaphi nomkhalanga ngithi empangeni namaphethelo wozani nonke ngiyakubingelela la ukhona khona lona uThulani kaManana leswati le ithi sawubona na iBenico na uThulani kaManana sithi empangeni namaphethelo awusondele uzozibonela nanoma unaliphi ikhono uzwile kuthiwe kunomaskandi kukhona uDJ izayoni nazi ayikho into engekho awuze netalent lakho lapha sibona ukuthi ungasizakala kuphi uhluleka kuphi uhlulwa yini uzositshela wena ungathumeli sifuna ukubona wena uThulani Manana ukhona bonke abamenyezelwe la bazobe bekhona awuzeke nawe uzozibonela uyitholele okungokwakho sithi ke imask phambili siyasanitize social distancing inhlonipho ke bakwethu inhlawo kodwa inhlonipho siyayicela ngoba sobe sikwenza ngoNkulunkulu ufuna siqale sikhulume ngoNkulunkulu alikho italenta elingasuki kuNkulunkulu elizisukelayo siyoqala sikhuleke simmeme ukuze nawe la ukhona nokwenzayo ube noNkulunkulu izwe libi umhlaba ujikile wozake ugcina isikhathi ukuze ungathi mangabe sekufanele wenzelwe izinto uthola ukuthi sekufanele ukuthi sihambe isikhathi esimali siyaduma asihlangane khona manje dokotela kunengoma lana odume ngayo ngikubona nofake neduku ungathi uyabhula noma wenza noma uyaborofeta le ngoma yayithi umndeni wasekhaya ngabe abalaleli noma abalandeli bakho uzobanikeza ni le ngoma mhlambe mawufika lapha eMpangeni hayi impela uThulani Manana nomndeni wasekhaya izinto eziyobe zikhona naso ukuthi ake nisibizele nomndeni wasekhaya ilaqala khona phela uThulani Manana nabanikazi bomkhalanga siyobe sihamba nabo abanikazi bomkhalanga ngoba engayedwa uThulani siyobe sihamba nabo noma yiliphi iculo olufunayo uThulani Manana nabanikazi bomkhalanga beza nalo balithwele ngeqoma lelo awumeke mhola awumeke dokotela ngizwe ukhuluma enye into la uthi umhlaba ujikile engathi umhlaba ujikile elinye lecwecwe elikhona kwi-CD yakho entsha
ngabe mhlambe wawuprofeta ngoba ngibona ngathi umhlaba ngempela ujikile manje ziningi izinto ezenzeka la emhlabeni ubonile kuluthwa kwenziwa yonke into engathi kukujika komhlaba lokho ingabe kuyisiprofeto yini leso wawuseza ukuthi umhlaba ujikile ngoba phela le ngoma uyishaye kungakanzeki lezi zinto zo unrest no looting yonke lento le ngabe bekukakwenzekalana engqondweni yakho ucabangana ufika nale ngoma ethi umhlaba ujikile. Mntakadla uthinta indaba ejule kakhulu. Ngiyaye ngithi uma ngabe ngihamba nabazalwane siyoqopha sifike sikhuleke simeme uNkulunkulu. Uma simeme uNkulunkulu embule into esizofike sicula uma sesikhona. Lokhu ngaqala ukucula lo mculo lo angazi ngipractice. Wena ke uyazi. Hayi ngiyazi. Kodwa akazi ke umbukele ekhaya ukuthi angipractice ngifike ngikhuleke iyehle lento ekufanele ngiyenze ngaleso sikhathi. Njoba sasithi umhlaba ujikile sasingakazi ukuthi kuzokwenzakalani. Namhlanje ke umhlaba ujikile lelo icwecwe esigcine ngalo lizobe likhona abanikazi bomkhalanga sifuna ukuthi ke babakhombisa abazalwane nomphakathi uzobukhona ukuthi ujike kanjani umhlaba ngoba vele usujikile nje ongapha ufuna ukuya ngapha lo ngapha ufuna ukuya ngapha. So ke into efika ibe yisiprofeto kahle uNkulunkulu wanginika ukuthi ngiprofete. Kodwa ke wanginika eyami indlela yokuprofeta ngoba nomunye uprofeta ngeyakhe nomunye uprofeta ngeyakhe. Mntakadla mina uNkulunkulu wanginika ngale yami indlela engiyithokozela ngoba 1 angihluli umuntu. 2 angiqophisane namuntu ukuthi mayeqophile nami ngizokwenza. Ngenzela ukuthi nomunye othi ufuna ukuhlula mina angeke angihlule ngoba mina ngihlula umuntu ohlulwayo lo suka ahlula naye bese uyahlulela. Manje mina ngiyadumisa nje kwehla iprofeto ngenze lokho engikwenzayo. Hayi balandeli baThulani Manana ake nize nje ngobuningi benu nizoyilalela nina noma nizoyibuzela nina kuDokotela uManana ukuthi azabe uDokotela uManana ikusuka kuphi kwenzakalani. Kodwa mawufike late uzoba nenkinga ukuthi ufike sekugcwele ungasakwazi ungena. Khumbula kune COVID kunesibalo saseholi awuzulithola ithuba lokukhuluma noBaba Manana noma lokumbuza ngoba uzobe ungasitholanga isithuba sokuthi ukwazi ukungena ngaphakathi ngenxa yesimo seCovid. Mawufike late ungaphandle kweholi ngeke uze ulithole ithuba mawufike late lokuthi uzokhuluma ubuso nobuso noma uzoxhawulana noma uzobuza imibuzo kwilegend yesikhalanga njengoba kuthiwa uDokotela nje ingoba uyilegend yesikhalanga. Kodwa ke ake ngibuye emumva ke manje ake ngibuze ke Dokotela ngoba wena ngake ngabona ku Facebook kuthiwa wafa wabuya nini nje sobuya sethu umhlaba ujikile plus nje ngoba kuthiwa ufile ngibone namajazi abomvu sentanta yonke indawo ngathi yena hayi uDokotela uhambe ngempela nanka namajazi abomvu sengiwabone sentanta atheka yonke indawo. Lamajazi abomvu ngempela aqhamuka noma agrant owena noma avunywa uwena ukuthi yena hayi njengoba sengifile nje buyani namajazi abomvu nizongimela kwenzakalani ngempela. Mntakadla mina wathinta indaba ebuhlungu kakhulu nenkulu engaka. Yes. Lokuba uDokotela uManana into ejulile akukhona ukuthi ngoba ngiyalapha. No. Kodwa ke ukuhlanganisa nokwakha nokukhulisa umphakathi. Lokho kunejazi hayi leli libomvu leselifakwa yina noma ubani selfa likhona leli wawukhona ke mhlanga uqhathisa wena wawukhona kodwa wayengekho ke lo uyabona ingako nofuna ukuthuma uthatha noma yiphi indwango nanoma yiphi umbala ke Mntakadlamini uyefana ngeke subaba. Kodwa awukwazi phela bese upende uhlazo ofana nawo omunye umuntu ungathatha nje wena ioverall yase Checkers uhambe uyomaketha ngayo
ungakwenza hayi ilento lenzekayo ene2 le ngubo le ebomvu angeni ngayo Dlamini emthini akusiyo nje yomuthi uma ngabe ke wena ufuna ukuyirobhela abantu ulungile umbala obomvu noma ubani asikwazi ukuthi usho ukuthini kodwa lo yakini unempilo yami usazoqhubeka nje ngiyacabanga ukuthi mhlambe leli jazi elibomvu obukade lifaka noma ulifakayo mhlambe lesi prophet kuyenzeka yini ukuthi isiprofite noma sibonise wena ukuthi lesi isiprofite sigqoke usebenze ngaso sibuye singene komunye umuntu yini sifane ncama shi nesiprofite umhlaba ujikile ngoba umhlaba ujikile nje ngaye ngibuke nabanye bayalifaka ijazi uthi ambuka nomuntu akwazi ukugeza nje ayigeze yena angikhulumi ngomzimba ukugeza ubuso uyabona ukugeza ubuso ungathatha isandla ufake insipho lo muntu akwazi ukugeza ubuso mawumukele uyabona ukuthi lo muntu inkulu into ekusamele yenziwe kuyo kodwa ke abeza abantu bazongibuza ngiphethe yonke impendulo ngeke nguphendule manje kodwa ngiyacela ukuthi nothandayo ukuthi agqoke abe yimi asixhumane phela le eMpangeni silungise uma ngabe sesilungisileke sesiyakwazi ukuqhubeka uyazi mangakutshela Dlamini abengawufuni umbala opurple kuthiwa ke ngesizulu sakini unjani lo mbala unjani umbala opurple ubukhwebezana bebangawufuni umbala ngangithukela ijazi elibomvu kuthiwa ngithatha izinto zezangoma ngifake esontweni ngingabuzwanga hayi sathula wabuya uThulani Manana wathatha into ebukhwebezane ephepha wayifaka ezayoni wathola ingcini ezithi uqale ngejazi elibomvu mosuzayo uyabuya ngophephula mosizayoni kodwa namhlanje wonke lo mhlaba uphephula uyabona abanye abakhona ukumeshisa amakhala ake beze lapha siyokhuluma kahle ngoba uNkulunkulu wanginika inhliziyo ethobile futhi ngisimple ngalendlela ukuthi ngiyakhona ukutshela lo mbala hayi lona uhambe nalo uhamba nalo hayi ke kodwa ke into kaDlamini zinqunywa amakhanda yebo ake sibheke eMpangeni phela ngeke baseze eMpangeni hayi sibheke eMpangeni ake sibheke eMpangeni ake ufike eMpangeni nawe kusenesikhathi fika early nje ngolani okuhloko nje ususegate eMpangeni bese uyangena eMpangeni bese uyayithola ithuba ukhulume noBaba Manana umbuze noma imuphi umbuzo ufuna umuza wona akayena lo muntu othi mina ngiphakeme akizukuphendula noma ubani ngisondele nanombani uzoshutha umbuze akuphendule yonke into nje ufuna ukuyibuza eMpangeni konje kumahala